Ngiyakhuleka eNdlunkulu. Ngiyabingelela abantwana baseNdlunkulu. Abakhokheli nebandla lonke ngegama loNyazi. Amen. Amen. Shembongwele ngimi phezu kolwandle. Kodwa Nkosi uwe kuphela ukwazi ukutakula umuntu olwandle ngoba nolwandle ladalwa uwe. Ngithwaleke Nkosi kulesi sigaba engiguqe kuso. Ngesikhathi Nkosi ubumba lomuntu oguqile wawazi Nkosi ukuthi ngaleli langa uyobe eguqe phambi kokukhosi okubili ngesikhathi esisodwa. Amen. Uyobe eguqe naphambi kaZulu namaZulu kanye kanye. Amen. Bantwana beNkosi uNkulunkulu esihamba naye uNkulunkulu wemanga. Amen. Ngoba singaka nje bantwana beNkosi size endabeni enkulu. Uneshwa umuntu ongaze kushayele eminyaka sibuka indaba enkulu phambi kwethu angayiboni. Kodwa ke sake sezwa ngelinye ilanga ukuthi uNkulunkulu uyayikhethela abantu bakhe abazobona indaba enkulu. Amen. Kufanele thina esilapha endlini namhlanje simbonge uNkulunkulu ukuthi usikhethile sizoguqa phambi kwale ndaba enkulu esiyibonayo. Amen. Ngiguqe lapha Nkosi yamaNazaretha. Ngifisa ukubongela uZulu iminqe emibili. Ngifisa ukumbongela ngomklamo wesonto osuka othubela uziyoshaya eSwazini obizwa ngoZulu akabonkulunkulu. Amen. Ngiyawubongela uZulu bantwana beNkosi ngoba lolu thando esize ngalo lapha silubonile uZulu elenze ehlangene ngolwesithathu. Uma uZulu engeyiphunyule lenhlahla uNkulunkulu uzosho izinto ezinhle nathi akabongela. Amen. Ngifisa ngizongisa ukubongela isizwe samaZulu. Ngifisa ukubongela izwe lendlovukazi ukuthi ngalesi sikhathi iNkosi yamaNazaretha uthandile ukuzofezekisa isiprofeto sakhe eNdlunkulu. Sithi sibonga kunjalo abantwana beNkosi siphinde sibonge ukuthi ushembe lesi siprofeto usifeze ngesikhathi sethu. Amen. Akusiyona into encane bantwana beNkosi leyo okufanele kungabe kukhona indlela esiyenzayo njengesizwe sikaPhunga noMageba ukubonga lentathu ukuthi ushembe enzima ngaliso eyibona umhlaba wonke. Amen. Bese eMaNazaretha nikuthathe nikufake ephaketheni ukuthi akukuncane ukukhonza ngesilo samabandla. Amen. Umshumayeli uNcube wasenqabeni nomshumayeli uMathabela wasePhumalanga Sikode bazoguqa ndawonye. Kunomsebenzi bantwana beNkosi wami engawushiya kubo ngisewumshumayeli kanye nabo. Manje lo msebenzi sengiyawufuna iNkosi akabonga uNkulunkulu. Amen. Ingoma amashumi ayisikhombisa nanye 71. Ngicela ezulwini bantwana beNkosi ukuthi ushemba ngiphi izwe lodwa ukuthi ngokuguqa kwami phambi kwesihlalo sasezulwini naphambi kwesilo samabandla ushembe bese kukhumbula ukuthi konje nami ngomntwana wakhe. Nkosi yami, Nkosi yami. Yeah.
Uma kukhona umuntu olapha endlini bantwana benkosi uma sivuka kanjena ongakazi ukuthi siphambi kwezulu lomhlaba usenkingeni. Sebekhona abashumayeli bakho. Ukuthi abashumayeli bami ngokuguqa emini bamthumele. Ushumayeli ngoba uzobamba iBhayibheli ngesandla. Ushumayeli bathabela bami isitabelelo samaNazari. Umshumayeli ngoba uzothi Jeremiah 30 ivesi ngeka 7. Uma thabela uzobamba isitabelelo 126. Uzobamba uverse 1 no 4 no 5 waza ncoma nani pepe ayike iphepha lapho awu lukhulu lolu suku alukho olungangalo yele sebezwile lolu suku bantwana benkosi umuwagethwa umhla ka 3 kuApril waphindwa wagethwa umhla ka 8 kuJuni uzomizwa ukuthi ngithini kodwa uma ngithi umushadisa lezi insuku zombili awu lukhulu lolu suku ngoba namhlanje siguqe phambi kaJehova uThixo wethu siguqe nakumnikazi wenhlabathi amen mathabe kuphakama sabela wena kubhala ugombela eminyakeni engu97 ethule uthi kuphakama sabela wena luzwakele udumo lwakho njengoba ongabonanga indlondlo yomsa ibeka isilo samabandla isande ekhaya oluvela emagumbini amane Nishona phesheya kwendwandle uma bena iTV bayibonile le nkulumo. sinanela sithokoza ngakho Uyabona njengoba lisilapha uthe umfundisi wasemangangeni umfokalala phansi nephe zonke indwane wathi awudedele ukubla. Wathi awudedele ukubla. Uyabona ke namhlanje sizonalela siyathokoza ngoba ushembu lethu uthande endukulu. ukungena kwezizwe Izizwe sayibonile ukuthi kanti lesilo siyakwazi ukukholwa. ezivela emagumbini amane Ungaphuma ubheke enyakatho noma ubheke eningizimu abantu bafuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani namhlanje. Ya wozanini zizwe nonke useyashintsha ugombela utshela abantu ukuthi izizwe zonke ayisondele. niyabizwe ephakameni Kodwa kunendawo eyibizwa kuyo lapho khona unyawo wezulu. nani mazulu Useyaphenduka utshela thina njengozulu. halalisani Uthi asihalalisa kabo uNkulunkulu. ngokuphansi kwamazulu Ngoba into esiyibona namhlanje ngishokhokho wethu abayibona. July. July.
uSamuel oqala 16 verse ka7 kuwe Mathabela ingoma yiye ka71 ebesiyihlabelela uyothatha ivesi lokuqala nelesibili bantwana benkosi njengoba silapha kukhona umbuzo onokungihlupha uma ngihamba ngenza umsebenzi kaShembe ukuthi kanti Shembe ugcoba abantu abanjani kanti umuntu okufuneka guqe lapha aqekethe ungathi ukhunye ugesi onjani mina lo mbuzo namhlanje ukuze umuntu ogotshiwe ikakhulukazi onesandla sikaShembe angadayisi ngoShembe izolokhu ngicapula yena umfokana lapha Siyakhala. uthi ngelinye ilanga sengigodola sengisindwa na umNazaretha engangufakile ngaleso sikhathi uthi yini wesaba nomnumzana uthi wena futhi wena usenkingeni kakhulu wena uthi nawu umzwana lomphikisimo kangeke uthi wena kuyo yonke into ozoyenza wothatha igama likaShembe ulibeke la kuyo yonke into ozoyenza mgoqo kaNkulunkulu wothatha igama likaShembe ulibeke la futhi ukwahluleka ukubeka igama likaShembe uShembe uzokubeka phansi bese uhamba phakathi kwethu ungathi uvuthukela usimene uJehova wathi kuSamuel uJehova ukhuluma noSamuel ufuna ukumtshela ukuthi umgoqo into enjani ungabheki ukuma kwakhe uthi musukubheka ukuthi unamagwegwe noma mfishane noma unopete nobude bomzimba wakhe ungabheki ukuthi ungwazayiya olubheke phezulu noma ushoti matindana ngokuba ngimalile uthi ngoba lowo muntu ungabusambheka kakhulu ngoba uNkulunkulu usemalile izono zabantu zibhalwe kuye ngokuba uJehova uthi kodwa uJehova akabhekisi okomuntu ngeke abuke njengawe wena umwesaba umuntu umekana amesabomvu uzomgqoka umuntu ubheka amehlo umuntu ubheka amehlo kukhona abalapha abagumayo ngaphambi kokubenza lapha amehlo azabe bomvu beyithethe uzoboShembe uzobagoba hayi lo phambi kodwa uJehova kodwa khona into ebheka uJehova kumuntu ukuthi umemcimbi ufunani kuye ubheka inhliziyo engaphakathi ukuthi uzonamathela inonyazini laba abantu batshetshi nawe Thixo Kopeli Nkosi yami ubungithanda uma ngabe ugotshiwe kuleli sonto lonyazi kufunakala ivesi ibhalwe enhlizweni nasengqondweni kuwe zingakaqini intaba kunowazi ukuthi uShembe wayelinda usuku azokuletha ngale emhlabeni bese abheka isikhathi azokugoba ngaso bese khanda isipanela anawathela inombolo wena ngeke uvule nomaphi kodwa uyovula lapho kukhona uShembe waphakade wangigcoba umuntu mezalwa kuleli sonto usuke umugcotshwa uma ngabe usiphusha ufuna ukuba untombela bahambisa igama lakho ngenkani ushayise ngesikhulu phansi ngingukuqala kwendlela yakho okungenzeka ukuthi ngisho emndenini wakho uyaqala ukuba khona umdodwa ziphathe kahle bese uthatha igama likaShembe ulibeke ngingumsebenzi wakho wasendulo kukhona abantu abaguqe lapha Shembe oyingcwele abacelwa kuwe okufanele ukuthi umuntu ubagcobile bese besibhala bokufakazi ingakaqini imanga uShembe wayekhona ekuqaleni ukhona namanje wayekwazi ekuqaleni uyakwazi namanje nemthombo yamanzi ingakampompozi ngamandla no fanele
ngelinye ilanga Coco baba akhuluma ngomuntu ogojiwe. uCoco baba bathi bezinsizwa behlezi lapha eWema hostel seziyahlangana insizwa zifundulala nathi zize zande lezi insizwa zibe ningi bese zikhanda ikhambi lokuthi besiye komdala wensuku emzini wasePhakameni siyocela umuntu ozosifundela umthandazo. Base ihlangana lezi insizwa zizovuka ekseni ngakusasa kwasefa necaucus. Ukhona ama-caucus. Yayisihlala le caucus yayisicinga umuntu oqashula incwadi ohlabelela kahle. Hey. Wathi umfundisi wangakithi lapha eMtuba umlungu wathi shiyani ikhaftini emakhaya ngoba ikhaftini isobona. Base beyahamba bemzini wasePhakameni bezinsizwa bafika baguqa phambi kwenkosi yamakhosi ulanga kuMasikothe. Ithi inkosi nithini insizwa zithi lezi insizwa hayi sizocela umshumayeli. Ithi inkosi ukhona nesenimbonile. Base bemkhushela phambili lokade umkhokhasa usayidithizisa naye wenza ukuthi akathanda. Ithi inkosi yamaNazaretha lo unokukholwa kwakhe yedwa ngeke abahola abantu bakaShembe ngeke azabe umshumayeli hambani. Zabuyela emuva lezi insizwa zidumele zabuyela zawezulana nathi zawadonsa amandla zaphinde zathi asibuyele insizwa zaphinde zakhokhasa. Kwase kube khona ongathi uyivice yalona bebemkhushele phambili bafika baguqa phambi kwenkosi yamaNazaretha baba sizocela umshumayeli ukhona nesenimbonile. Base bemkhushela phambili naye yonqoza inkosi yami usebona inkosi ukuthi izombelisana. Ithi inkosi lo ngeke ngimbeke isandla lo unokukholwa kwakhe nokomndeni wakhe ibandla izolenzela kubo. Zabuyela emuva lezi insizwa zahlala phansi komuthi laphana kwase kuqhamuka insizwa endala ethe ukuqhafaza ekhanda. Yathi kade ngibona insizwa nilokhu niya laphana kwenze njani bathi besiyocela umshumayeli. Utheni ubaba? Uthe ngoba ukhona nesenimbonile. Nathini nina sibaphushele phambili igaba zami. Uthi hayi umshumayeli kuleli bandla uqale ezulwini. Amen. Uthi ke hambani nibuyele enkosini niyothi ngicela umshumayeli. Manje mase sibuza ubaba sizothini. Uthi ngizofuna umshumayeli baba singicela kubo. Lapho Hamba lezi insizwa zafike zaguqa lapha phambi kwendlu yomusa. Awusembuyile insizwa sesibuyile ukhona nesimbonile Nkosi yamakhosi umshumayeli simcela kubo. Yabo umuphethe isihlabelo sakho uvula ngapha ngasekuqaleni kunomprofeti Isaiah Shembe baba mkhulu. Kukhona abantu kuleli bandla abatshela ukuthi uma ungakwazi ukufunda wonke uba lapha. Ushembe wayesekhona umuntu ongemuva ulona obuka baba mkhulu wathi nawe umshumayeli. Lo mshumayeli olithatha leli bandla azali ufake ezulwini ngabo uNkulunkulu. Amen. Kunesitsha Shembe ingcwele. Kunesitsha sokukhongozela amanzi. Kunesitsha bayede silo samakhosi sokukhongozela amanzi. Ngisibonile lesi sitsha lapha ezweni lakithi kuthi uJohn Themba. Nalapha ezinkulu ngisibonile. Nasemgcetsheni mahloko sikhona. Nasemangangeni sikhona. Nasenkandla sikhona. Nasembumbulu sikhona. Nasemlazi sikhona. Lesi sitsha abantwana benkosi uma ngabe ungakazi ungasibona lesi sitsha buka nasi TV uzobona umbalo othofana lesi sitsha lapha. awusukanile. Ngelinye ilanga sesiyahamba ngisayithithizela nami kade ngithola isandla eKenani ngesaba nokungena emathempelini mahloko. Ngangena kwelinye ithempeli. Bathi mkhokheli.
umkhokheli. Sengathi lo mkhokheli Shembe Ingcwele engikhuluma ngaye phambi kwakho ungambusisa ngoba wakhombisa uyakholwa. Ngase ngiyithathelela inkonzo bantwana benkosi ngayivuka ngakhuphuka nayo ngaphinde ngehla ngambona umkhokheli evula isikhwama kolezi ikhopheleze lezi ebekwa phambi komama. Wasifaka wangabe sasikhipha wasengibuka. Ivalo inkonzo. Ushumayeli bese sukuma. Athi kade sinomfundisi. Asibonga amanzi. Waphakamisa isandla umkhokheli wathi ngicela ukukhuluma. Uphakamisa isandla uphethe iphepha libomvu wathi umfundisi wasentabazwe phansi ngo10 rand beyibasa. Awusukaneni. Waphakamisa iphepha libomvu wathi Mshumayeli ngicela ukukhuluma ngicela ukukhipha kusenhlizweni yami. Wathi le ngane kaJele. Wathi le ngane kaJele ibuya ngizwa kuthiwa igcotshiwe ngahlubuka ngathi sengaze kujomba abavangela abangaka uthatha ingane uMshumayeli izokhweza pheka abantu abadala kwenze njani. Usebenza kwamasipala. Uthi namhlanje ngiyahlambuluka sengathi Shambe ngamkhumbula lo mkhokheli umenzele into ezinhle. Uthi ngaleli phepha lami elibomvu mfundisi ngicela ukuyifaka enhlizweni yakho ukuze uma usuguqile ukhulumele izwe lakwahlabisa ngifale nami. Kokheli kunensizwa Nkosi yamakhosi eyihambela amazwe ikhuluma izwi lakho Shembe Ingcwele. Ezinye ngisayikhumbulayo khona umfoka Phetha kulezi nsizwa, khona umfoka Ngubane, khona umfoka Sikhosana. Bake bafika lezi insizwa lapha ezweni lakithi zizodla ivangeli. Zafika lezi insizwa zashiya siphila Shembe Ingcwele. Ngiyabacelela Nkosi ukuthi uzubafihle Nkosi emazinyelweni wakho. Kuthi inkosi abakuhambelayo abahambi ngoba benemali kodwa Shembe Ingcwele bahamba ngoba bethanda wena. Futhi bafuna ukukhulisa leli ivangeli ngoba uhlaluso Nkosi yamakhosi ukuthi lobuNazaretha buzokwanda kudwa umhlaba. Sekusukuma insizwa yakwaPhetha iyakhuluma ithi maNazaretha sake sathi sihleze ethempelini kwafika insizwa esencane ifaka iyunifomu yesikole yafika yanikwa inkonzo eshaya inkonzo lensizwa kophunywa kwahlala ngaphansi. Base bekhona wow Shembe wazi wakhuluma kamnandi umfana ngoShembe. Wase bakhona insizwa yodwa empunga yayisithi hayi bangcwele noma ningakhuluma kanjena usemncane sazohlubuka. Hawu kukho konke lokho okuhlakushilo wena ubona ukuhlubuka wathi usemncane usazoqeda imatric ahamba euniversity aqonye izintombi akhohle uShembe. Wase kuphakama uMshumayeli wathi hawu bakusibanibani uyabona le ngane vele usathani yamhlupha ngokuthanda uShembe. Inkinga ngawe ukhuluma kanjena nje noma siya ku23 wena uyalala emzimba yini. Yeah. Uthi noma sihamba phansi silandela uNkulunkulu wethu sibheke eKhenani ukhala ngamadoda. Uthi noma kunikelwa izakhiwo kaNkulunkulu kade memeza umvangeli umdluli ethi uthando lwethu lusebuhleni. Kodwa uma ungathinteki uthi uthando lwethu sebuhleni uzothinteka kuphi kanti? Uthi wena into engayikhuluma vele ngeke ukuhlubuke wena ngoba usathana kanendaba nawe awumhluphi ngalutho. Kodwa lo mfana omncane uyamhlupha usathane utshela abantu ngonyazi ukuthi unyazi liwuthemba labakholwayo. Kunegama Nkosi yamakhosi kuleli sonto elithikazisayo bantwana benkosi. Ake sizame indlela yokulungisa leli lokuthi athi umuntu enza into ikaShembe kuthiwa uyagijima. Ake sithi kulungisa leli gama ngoba lona umsebenzi kaShembe. uShembe uyasazi isifanela sakhe azosuka isebenzise endaweni ethize athume sona. Amen. Kodwa uzobunga ukuthi awu lona osekhuluma kanjena engenayo ingube nomga uzothini kithi kanti kwakusinda kwakho kulele kulo muntu ngoba ingilozi uShembe uyinikela lo. Amen. Abungathi mangabe kukhona abantu abangababili emathempelini uma uMshumayeli ememeza uvuka nathi umkhokheli amemeze uLwesine
kuhanjwe basale phansi abantu babe ngonyumbe bese kuthi laba abalalelisi kaMshumayeli kuthiwa bagijima bagijima babhekephi ngoba benza umsebenzi kaShemba. Uyabona leli sonto Shemba oyingcwele siyokhuluma sime ngamakhanda phansi uma bengakasithulisi sitshela abantu ukuthi wena ufanele uvele ezulwini. Amen. Kunengane Shemba oyingcwele njengoba ngiguqe lapha nje ngiguqe amathawuleni abhalwe ukuthi Reverend Jele awathola kwesinye isikhungo kuthiwa ID uthi ngapha ibizwe inathest ngasho ngathi uShemba umeka ngithuma ngiyoniceba ukuthi ningenzele into enhle kangaka sengathi uNkulunkulu anganibona. Amen. Kunemisebenzi emihle laba abantwana abayenzayo kodwa isupport incane kubagcotshwa ngoba lezi ingane zivele ibukakale njengabantu abagijimayo kanti basebenzela uNkulunkulu wabo. Ngiyabacelela Shemba oyingcwele ukuthi njengoba kade bebhala nje baphase bonke ngegama lakho Nyasibesona. Amen. Bese sinciphise ukuthi abantu bagijima benze umshebile sinciphise lokho ngoba lokho kuyodala ukuthi abantu bagijibale uShemba azababona sebehlubukile ngesimanga sokuthi izinto esibatshela zona azibasi phambili. Ngizowaceba Nkosi yamakhosi ngizowaceba impela ngizobaceba nasengonyameni bathunya umsebenzi lapha ngoJuly ingcinga ezayingena Nkosi zazithi uShemba ukubulele phambi kwabantu uShemba ukunqome phambi kwabantu uShemba kayenzi leyo nto uShemba hamba uthola imbuzi uyoxolisa enkosini ufike. Ngiyabaceba phela mina esami isifuba sinapha inkomo. Yes. Kwathi uShemba ukubulele ukunqome phambi kwabantu kanti uShemba ngalelo langa wayithola isifanele esifanele. Amen. Amakhosi esibili ivesi 10 ufunda 3 kuwe Mathabela ingoma eka 84 uyothatha verse 1 umcube no verse 4 wena ufanele